Moba umuntu othethanda uNyasi kodwa engayiqhenyi ngoNyasi. Njengoba silapha ihlobo zenkosi sizesikalini sizoyikala. Uma kukhulunywa ngoNyazi kukhulunywa ngoThixo ophethe impilo zethu ayibonkosi. Njengoba sila sonke akekho umuntu uThixo esimuzwayo. Ngisho ngakhulunywa ngoNyazi sibhekele uyayijikekela ukuthi ake sijike silalele ukuthi uthini ngoNyazi lo okhuluma ngemuva. Uyazenzekela ngoba siyalithanda. Lesikhathi esikusona manazabethu ayingcwele isikhathi sokuthi ungancengwa ngoShembe. Isikhathi lesi sokuthi umuntu angalandelwa ngoShembe ngoba uShembe wakho. Uyinkinga umuntu ofuna ukumbiwa ngoShembe ngoba mhlawumbe umumba nje umnika into angayifuni. Uyenzeka noma kwenziwa into uyithande ngalesikhathi isakhulunywa uthi mawusuwedwa endlini uthi hayi engathi ngikhetha into wrong. Bekubona abantu uhlehlela nyovu belo bethi hayibo kuyashaya sikufeleni uhlehla nyova ujoin into ungakathathi isinqumo sokuthi lento uyayithanda uyithanda ngoba ithandwa ngabanye. Mhlawumbe khona umuntu intuthu nje ivela kubantu ngoba khona umuntu ohlala nabantu kodwa engaphilelani nabo. Khona umuntu abantu ave bewochwepheshe umuntu uyakwazi ukuhleka kodwa inhliziyo ingahleki. Yakwazi umuntu ukuzakha fesi izinyo kodwa enhlizweni alifuma ukuphuma leli zinyo. Usayekuyena uShembe akasazi uzohlehla kanjani uNyazi akaliphilile. Kuthi makhulunywa ngoNyazi avume athi sengahlala nithinta ubaba njalo kanti ubaba usayinto okudlala akuvumi kuyena ukuthi niloke nithinta uNyazi. Wahlele njalo nikhuluma ngobaba nikhuluma ingobani kuyashayisana. Asicele bafowethu ukufela kuShembe. Singafeli koShembe kodwa sifele kuShembe oyedwa uNyazi lwezulu ayibonkosi. Impilo yomubi ke iphumile ihlobo zenkosi. Angazi bengenze njani bangcwele. Ziningi indaba kaShembe engakhuluma ngazo kodwa uNkulunkulu ungivulela ipage lokuthi mhlawumbe ke sikhokhelana. Mhlawumbe ke sikhokhe angazi noma usuyavala. Mhlawumbe ke sikhokhelana. Imzuzu asibhekene nayo ayimdinga umngani. Ayimdinga umzali wakho. Ayimdinga umngakho. Ayidinga ingane yakho idinga wena. Namhlanje akusadingeka kume ngomuntu ngisho kuthiwa kuyo ethempelini ngoba ngeke umazi mhlazeni inhliziyo yakhe simphikisa uya ethempelini lapha kubizwa khona uNyazi. Ukhona esondweni wenza zonke izinto uyakhuluma kodwa manje sesendlini athi hayi ngiyabona nje khona kodwa sengiswela ukushintsha. Bengifisa ihlobo zenkosi kungabi khona usuku la esingeze ukwazi ukubingelelana ngisho sihlangana esiphingo ngoba sesisabana. Sesesaba ukuthi hawu umthetho uzothiwa bengime nomthetho bangishuthe.
sithandaza ihlobo zenkosi leyo mzuzu ingasifice ukuthi mhlawumbe silele namhlanje sazana ukuthi kusasa sasazana. Ngoba impilo yomubi iphumile ayifuni ngabanye abantu ifuna abantu abakhonza unyazi nje kuphela. Ukhona abantu abakholwa ngemhlangano khona nje la ubaba bamgcina mhlambe nasetafeni kodwa bazange babe nenhlanhla yokuya noma uzosephela basawazi nje makuthiwa kunikelela isithezi ebuhleni uqala nqikazi ngoba akazi ukuthi lesithezi sikhona noma sikho ngoba kasawazi. Nakusasa uzobela nje Adams kunzima ngisho ukufika la eAdams. Ngiyafisa ukwazi sihlobo sami ukuthi wena udishwaphi. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kuyenzeka yini ingane ekwenyanga yokungaya emgomeni ngoba sonke sigoma onyazini. Ukuthi awunayo imali ikhona imali kodwa uthini angiye ebuhleni kuvaliwe icorona wathi baba singayi. Ayitshali nje inhliziyo yakho ukuthi phunyundleka weqe amagalani kuphakathi nezinsuku uhambe imndeni yakini lokho yahlala ebuhleni inikelelo bani. Umhlangano ongangena ebuhleni yonke imhlangano iyangena ukuthi asivinjelwe kodwa ukuthi sizonikela. Isiyothatha unyaka wesibili corona lokho esahlala ku lockdown uma kuvalwe ngisho emathempeleni ujabula ufe. Mangase uvalwe nje kusasa khona bangakhuza ihule. Bathi awuvele bekwi-risk nokuya emathempelini. Bese uyibuza ukuthi la muntu ukholwa kanjani lo muntu ongafisa ukufela entendeni kaShembe. Luzobe lula uphaphela sezulwini uzonuka amakha nje edlula kusasa. Ayo show. Amen. Ngiyakufisela namhlanje imizwa kaShembe bese ekudluleni kwenhliziyo yakho. Ungenzela ibona abantu uthanda uShembe kodwa uShembe akathanda inhliziyo yakho phakathi. Ukuhlupha ukuthi angile esontweni. Siyahlupheka nje thina sikhalela ukuthi awunkosi ungakusizwe uJanuary nje uthi ake sinyuke sihambe siye phekwe entaba sikhalela uJanuary.